Ngibingelele ke mbukeli bese ngikwamukela ku Spice Into channel. Igama lami ngo-Anton Spice wakazinto kumnandi kakhulu makunjalo. Bafethu kushube kakhulu. Ukufika kwe-Prime kukhona bebekujabulela. Kodwa ke seemingly i-energy eqhamuke nama manufacturers or ama founders wama locally energy drinks. Simbonile uDJ Sbu usibiso Leo we Mofire esho ukuthi this is not special. There's nothing special about a Prime. Futhi angeke kwakusikhona ukuthi izokudrivela imoto noma drivela i-aeroplane. So wabuye wasethi no man, uyijabulela kakhulu energy ebonakalile kulonjwa e-Prime eMzansi. Waziwasho ngisho nanomnikazi ke wa Prime wathi he's very happy for him. Kanti ke nanokuthi ke nje uyajabula kakhulu ukuthi there's so much effort as far as entrepreneurship is concerned. So kuningi kakhulu ama founders weSlayer energy drink wona athi no man, they bafuna inselelo ye blind test ukuthi ke abantu abashaya ulayini kutestwe ngaphandle kokubuka ke ukuthi iyona yipi i-brand abayiphuzayo. Bethathe nje ama-glass with their eyes closed, bebuke ukuthi ngabe sona siphi isiphuzo esehla isiphundu. Ekuthini ke ukuphawula kwakho lapho ngasekhaya ngabe impi engenasidingo lena, noma wena ke nawe also supporting ama local manufacturers or ama energy drinks and also vying behind Israel's no man, local is legal, let's keep it local. So kuningi kakhulu ke ukukhuluma lapho so uthini ukuphawula kwakho, khuluma lapho sikuzwe. Please share and subscribe bafethu. Danke siyabonga. Spice Into sidlala imidlalo engemidlalo.